usize uphepho olutathulwe kwethu. Yeah. Oh. Mfundisi ngicasheshiswe endlini ngiyacela mfundisi Linda. Mfundisi Linda. Okay, ngiyeza manje. Ngiyeza manje. Okay, ngisendleleni zayo. Okay, ngiyabonga kakhulu. Okay. Fire in the name of Jesus, amandla kaNkulunkulu yakuphiliswa.
Imoya babeyoqoshwa ekupheleni kwayophilisana kuNkulunkulu. Amen. Hayi! Awona muntu o tla ba go tseleng yaka. Mamkhize. Lindo itla ba waka. O tlo go berekela nna. As for pastor yena. Hankitse. Ubaba la ekhaya mama ngoba ngiyabona nje ukuthi kufuna ngabe ninokulesimo esifana lesi. Ubaba la ekhaya mfundisi wasishiya iminyakeni edlule sesinesikhathi siphila sona. Uzobuya mama. Uzobuya baba. Ubaba la ekhaya ngithokozela ukuthi abuye. Cha ngisho lo moya ba umoya uzophinda ubuye futhi. Yebo ufuna ukusibeke ngithandaze ukuze kusonga kube right. Emkhathini kufuneka ukuthi ni-athi enkonzweni nihlale nithandaze. Azela bese ngicela indlela ngoba vele mkhona ngiphusuma khona. Akunankinga. Yebo. Ngiyabathandazela kuleli khaya namhlanje ukuthi wena ndodana kaDavida balika amandla kuleli khaya in the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus bayakuphiliswa. La ekhaya bayakuphiliswa namhlanje. In the name of Jesus bayakuphiliswa la ekhaya. Bayakuphiliswa la ekhaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Mama okay so ngizophinde nginibone. Angisase ngiphuthuma nami mama. Akunankinga baba umfundisi. Mntana le ndaba yakho yokugula everyday angazi sizayenza kanjani. Yazi angiyazi. Linda mntana. Uwe lo thakatha abantwana bethu la wena. Ngithakathi ndini. Awukabi kuphi uzofa uyintsha.
Niyaphila kodwa. Siyaphila ngabamfundisi uphila nje. Yebo, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu uyanithanda kakhulu. Yebo mfundisi. Yebo, uyajabula impela manje lokho ni-attenda kanjena. Sizoqhubeka sifunde. Amen. Cha, ngiyabonga ukuthi nifikile. Yebo. Yebo. Noma nje bengesazanga abanye kodwa siyabonga ukuthi nifikile. Yebo baba mfundisi. uNkulunkulu uyanithanda kakhulu. Yebo baba mfundisi. Yebo. Kuzisikhathi sinzima. Kuzisikhathi sinzima. Bazalwane, njengoba nithanda uNkulunkulu uyafisa ukuthi ngaso ngesikhathi nihlezi nikuyenda ukuthandaza. Yebo. Mama Mkhize kwenze njani? Ulinda mfundisi. Kwenze njani uLeto? Usekwenze njani futhi? Bamthathile mfundisi. Bazalwane ngisacela niphinde nibuye futhi nibekeze bazalwane kukhona ngisaphuthumela lapho ngeke ngibone bazalwane bami. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Hawu. Labona bana baka. Ngiberekile. Ndafa! Ndafa!
Sinke omnisi. Utlo go berekela nna. Jesus. Baba siyabonga. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yeah. Baba uNkulunkulu namandla nto thina kaDavida. Siyabonga. Thank you Jesus.